Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha izinyoni. Ukuphupha ngezinyoni kuyiphupho elihle kakhulu, elihambisana nomoya wokukhululeka nokuthula. Uma uphupha izinyoni, kuvamise ukuba umoya wakho uzama ukutshela ukuthi sekuyisikhathi sokukhululeka ezintweni ezikubambile, noma sekuvuleka kwezibusiso ezintsha empilweni yakho. Uma ephusheni izinyoni zindizela phezulu, zindiza ngokukhululeka. Lokhu kungasho ukuthi umoya wakho usukhululekile, izinto zakho sezizoqala ukuhamba kahle, futhi kukhona ukukhuphuka kwezinga noma izibusiso ezizayo. Kungaba impilo yakho kamoya noma into obuyilindele isikhathi eside. Izinyoni ezindizayo zisho ukukhuphuka kwezinga, njengokuthi impilo yakho isiyaphakama, iya kwelinye izinga elihle. Uma izinyoni uziphupha zenza umsindo omuhle, lokhu kungasho ukuthi uzothola izindaba ezinhle, injabulo noma ukuxhumana okuhle okuvela kumuntu osondelene naye. Leli phupho lingaba uphawu lokuthula emndenini noma ukuthi izinto ebezixakile zizophela. Kwezinye izikhathi loyo msindo omuhle wezinyoni ungabonisa ukuthi amadlozi akho noma umoya wakho ukhuluma nawe ngendlela enhle noma ngobuhle. Kodwa uma ephusheni ubona izinyoni zingakwazi ukundiza noma zingabukeki kahle okanye zingathokozile, lokhu kungabonisa ukuthi kunezinkinga noma izithiyo ekukhuleni kwakho. Kungenzeka ukuthi kukhona umuntu noma into ebambezela ukukhula kwakho. Kungaba ukwesaba noma ukungazithembi. Leli phupho lingavela njengesikhuthazo sokuthi usukume wenze ngokuzimisela ukuze uzophakama ngamandla. Uma uphupha ubona izinyoni zidla okanye ziqoqa ukudla, lokhu kungasho ukuthi izibusiso zakho zisendleleni, kodwa kudingeka usebenze ukuze uzobona imiphumela. Uma uphupha izinyoni ezimhlophe, lokhu kungaveza ukuthula, inhlanhla, ukuphepha nokuxolelana. Uma uphupha ubona izinyoni ezimnyama, akuhlezi kusho okubi njalo, kodwa kungachaza ukuthi kukhona imfihlo noma imiyalezo ongakayizwa kahle noma ongakayiqondi kahle. Kodwa uma uphupha ubona izinyoni zihlala kuwe noma eduze kwakho, lokhu kungabonisa ukuthi umoya wakho unamandla, abadala bakho bakukhathalele. Lokhu kubuye kube uphawu lokuthi ukukhanya, ubuhlakani noma ukuhlakanipha sekusondele. Kodwa-ke futhi uma uphupha izinyoni zilwa noma zibulala enye, lokhu kungabonisa ukungahambi kahle kwezinto noma impilo yakho, okumele noma kudinga ukuba ukhuleke phezu kwaleso simo. Ngamafuphi, ukuphupha izinyoni kungabonisa inkululeko, izibusiso kanye nokuphakama kwezinto empilweni yakho. Ngakho-ke, uma uba nalelu phupho, zama ukukhumbula ukuthi izinyoni bezinjani imibala yazo futhi bezenzani, ngoba kulapho incazelo enkulu yephupho ikhona. Siyabonga, nisale kahle.